enhlana sezantsi ngiyanibingelela ababukeli, ngiyanithanda kakhulu. Njengoba namhlanje bekuyiholide nje, umuntu uhleli la ekhaya ney'nkukhu zimangela ukuthi hey kwenze njani namhlanje. Manje ngiyayitsheda hayi phela ngoba iholide namhlanje nami ngiphumulile nje, ngithi hayi anginibingelele sekuyavuka lokhu. Ngiyanikhumbula babukeli, ngiyanikhumbula kakhulu. Ngikhumbule sengithi ukubane kuyangami nje ngabe sekusile kusasa zikhe lapha kadokotela umngcwabo uyahlehla. Mangabe ngihleli ngingasebenzi ngiyakona ukuthi ngilaphana endumbini, ngisuke ngihleli nje ngoba ngibona ngihleli kuyaphilisa nokuhlala, uhlale nje ubuhleli. Ngisekhona lapha ne7334 osizweni ema4, noma ke ungabhala ku location yakho uthi Dr. PS, noma ungathi Dr. Mngcwabo uyahlehla Dlamini, yokuthatha ikufake kwaDlamini. Inombolo zocingo engisatholakala kuzo kuseyizo nje lezo 0732196664. uNkulunkulu akanibusise, niphile nje, niphile emakhaya. Ngiyanithanda nonke. Let's hope nonke nidle kahle. Let's hope nonke ilanga la namhlanje niphumule kahle, niphile nje. Ngiyanithanda.